Noma umuntu ekubona unesihluthu njengami ekubona ufakele izingubo ezimhlophe uyayicabanga ukuthi uyiNazaretha la kwaShembe. Cha, silona la kwaShembe. uShembe thina simkhonzayo yilo Shembe lona owangena kumprofeti Isaiah Shembe. Wase uIsaiah Shembe eba ngumprofeti kaJehova ngoba engena umoya womprofeti bomkhathi, umoya wasezulwini owehlela kumuntu osuke egcotshiwe uNkulunkulu emkhethe ukuthi abe sisebenzisa. Thina sikhonza uShembe ngoba phela sekwaba isibongo manje kuvele noma umuntu bese besixova kanti asixovekile, ingqondo zethu ziyaphila asixovekile. So ke khona amaNazaretha kaNkulunkulu baba wami aholwa ubaba uMelusi ane head office esePine Town. Bese kuba khona amaNazaretha akwaShembe alandela uShembe ngokwesibongo. Makuhamba lona bagcoba lona mhlawumbe ngoba inkosana, makuhamba lona bagcoba lona ngobukhosana ngokwezindlu. So ke ubukhosi lobo basemhlabeni abusekho lathi nesikhona. Thina sabuyela kuShembe ngoba uShembe mayifika kuthina wathi uzokhanda umbuso kaNkulunkulu. So ke asikwazi kumbuso kaNkulunkulu kuhamba ngobukhosana bezindlu ngoba uzothola lenkosana yakho ezwe ngobukhosana ayikholiwe. Manje ibandla lizoholwa umuntu ngokubukhosana bomndeni. Ungasekho umoya kaNkulunkulu lizoba njani? Lizoba njani? Kubalekile ukusichaze ngoba sehlukene kabili. Nje khona amaNazaretha akwaShembe baningi ke aholwa amadodana akwaShembe ngokwayibongo. Lo yethi nami ngifuna abami, nomunye ngifuna bakhe, nomunye ngifuna bakhe. Asihlangeneke naleyo nto. Asihlangene naleyo nto. Thina siyibandla likaNkulunkulu. Elethi ibandla liholwa ubaba uMelusi. Isibongo sakhe ngokwampanza. Kodwa umoya kaNkulunkulu wakhetha yena. Size kanjalo ke. Ingakho nje konke ukukhuluma ukuthi kusukela la akusukele ekuthenini amazibulo uyibongo ini asikwazi ukukhuluma le nto ngoba sifuna uJehova onezulu thina. Amen. Othe ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Asinayo umuntu ongawonkulunkulu. Noma ungamphuphulele umfundisi wakho, noma engakuvusa usufile, kodwa ngeke abe uNkulunkulu. Noma ngathiwa ufika kumina ngephupho ngilele afike enzeni, wenzani mayenzani ngoba ngeke abe uNkulunkulu. It does not matter. Ngisho ngadabula umkhathi awukhomba umkhathi udabuke ngeke abe uNkulunkulu. There is no qualification, there is no simangaliso ongasenza esingaqualify isithubo uNkulunkulu ngeke ube uNkulunkulu. 10:11 Jeremy basazonzana labo uNkulunkulu. Basazokwenzana labo uNkulunkulu. Oh, asiqale ngoIsaiah. Asiqale ngoIsaiah. Ethi ngingedwa, ngingokuqala ngokugcina. Siqale ngoIsaiah. Ncwadi kaIsaiah 43 ivesi lika 10. Siza uNkulunkulu wathi nginaye nomsizi, nginalo nisekela. Lingofakazi bami usho uJehova. Ithi lencwadi ningofakazi bami kusho uJehova la. Lenceke yami engiyikhethileyo. Nenceku yami engiyikhethileyo. Ukuba nazi ningethembe. Ukuthi ningazi mina Jehova futhi ningethembe. Niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu. Niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu. Nangasemva kwami akayokuba khona. Nangasemva kwami akakuba khona. Mina nginguJehova. Mina nginguJehova. Ngaphandle kwami akakho umsindisi. Ngaphandle kwami akakho umsindisi. Niyayizwa lento uNkulunkulu uthini? Niyamuzwa igama elithi uNkulunkulu uJehova kubantu abakhonza yena uyali-owner. Ayikho into ongayibiza ngoNkulunkulu uma ukhonza uJehova. Ngoba uthe imini uNkulunkulu uJehova kubantu abakhonza mina. Awukwazi ukukhamba nento ukuthi iuNkulunkulu baye begijime babo wami bayofunda incwadi zikaPaula naku eshawa inyoka ethinta ithi kwaphansi base bethi abantu abangakholwa bayehedeni. Hey lo muntu besithi uzowa washaya inyoka wangawa uyithinta ithi lo muntu uNkulunkulu bese bethatha lezi thixo zabo bebiza uNkulunkulu ngenxa yalonto. Bethatha izwi labahedeni beyekele kaNkulunkulu. Labantu ababethi uma uPaula uNkulunkulu abantu abengamazi uNkulunkulu babengakholwa. SekunoNkulunkulu abakhona ke baba mabahamba ngenyawo. Hey bakhona Nkosi. Kusazokwenza inkani. Uthini uNkulunkulu uzobenzana? Khona azobenza bani uNkulunkulu? Asizi uthe uzobenzana.
kuze naba khona nabalandeli babo bazi ukuthi uNkulunkulu uJehova umdali wezulu sazodila nabo. Funda baba. Jeremiah 10 verse 11. Niyakusho kanje ukubona ithi onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba labo bayobhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Asihambe nawe iphinde futhi ngoba ngifuna ingene igxile. Niyakusho kanje ukubona ithi Niyokusho kanjena kubona ithi onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba onkulunkulu abangalenzanga izulu nomhlaba labo bayobhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. laba bayobhubha lapha emhlabeni nangaphansi noma bengabaleka bayifihle bayobhubha khona lapho ngoba uthi uNkulunkulu ngisazodila nabo. So makhona into yakhe esiyinkulunkulu. Wait and see. Ngoba uthi uJehova ngeke liwe phansi igama lakhe. Uthe isazoyibhubhisa. Ngichaza lokho ngoba mawuthi uyiNazarethe bantu vele bakuthatha bakufaka emaviyweni ongahlangene nawo. Mawuthi uyiNazarethe bese bekufambe bekubhadeka lonke udaka lomhlaba. Asikho lapho udaka lomhlaba sendaweni kaNkulunkulu yodwa. Sikhonza uJehova oshilo wathi ngedwa wathi akunamsizi wathi akunampelesi wathi akunamlekeleli wathi yimi umsindisi. Niyayizwa lento abantwana bakhona. Bengixoxa indaba yethu baba wami sengiyashumayela. Bengithe ngixoxa indaba yethu ukuthi ihlangane nani ingane yala ekhaya. Ngixoxa leyo ndaba kodwa kubaleke ngwenza umehluko ngoba bahlangana noNkulunkulu bokwakhiwa. Bahlangana noNkulunkulu bamabhangeni. Bahlangana noNkulunkulu abane birthday abazozalwa abazalwayo. Abazone death certificate kufanele elilanga. Bahlangana nabo and we must make umehluko. Kumele sakhe umncele. Njengebandla likaNkulunkulu. Lesenze umncele. So ngingene kulokho nje ngoba ngiqondisa leyo ndawana ngoba ziningi ihibane ehambe ziba khona la mase sendaweni kaNkulunkulu okudinga siqondise abantwana bakho. Bengixoxa indaba